kwenza-ke ubaba bekuwumuntu akhayo, ahamba abuye sometimes angabuyi. So umama waqala ukujola ngaphandle. Yeah. Makaqala ukujola ngaphandle bekashiya sodwa endlini. Ubaba ngekho. So kwayenza-ke ukuthi ushiye sodwa kanti ubaba uzobuya ebusuku. Makabuya ubaba wasifica sedwa. Wasibuza ukuthi umama ukuphi, sathi asazi. Kwayenza-ke ukuthi kanti ubaba uzophuma ngaphandle afica umama nomuntu wakhe balwe lapho. Mabaqeda ukulwa ubaba abuyele endlini silale vele. Yeah. Kanti umama uhambile waye police station. Wafika police station wavulelwa icase. Wathi ubaba ungidlengulile. Ubaba vele amaphoyisa wafika, mawafika amaphoyisa wasithola vele silele nobaba. Sanibonani babukeli emakhaya igama lami ke mina ngokwazi ngakansele ngipha phansi ekandla Mahlatha Mnyama senibingelela silapha ku podcast lapho khona soke sixoxa nje izinto eziningi ezahlukahlukene ngabe izinkinga zabantu bakithi ababhekene nazo obuhlungu obuhlupha inyama noma obuhlupha umphefumulo nazo zonke izinto uyibona ukuthi mhlambe zingaphezulu kwamandla masubona ukuthi mhlambe uyabona ukuthi wena uwedwa ziyakwehlula. Siye sikuphe ithuba ukuthi ufike lapha phakathi kwethu kwi-podcast sihlale phansi sixoxe thina silalele wena mbukele ekhaya uma siyasiza abantu abafikile ke abaningi wena mbukele ube nesandla esikhulu walekelela la ungalekelela khona lapho bekuvuma khona amandla. Siyabonga kakhulu ngesupport nangokubuka kwenu futhi noqala ukuyibuka le podcast akahlale nathi phansi siyamamukela ekhaya lapho suke silekelela khona abantu mhlambe abanenkinga ezingaphezulu kwezethu ngaleso sikhathi. Siphinde sibonge nje futhi nabantu abathe basijoyina ku Friends of Podcast lapho khona esithatha khona isinqumo sokuthi at least asibe nesikhwama sokuthi umuntu uma enenkinga simsize ngaleso sikhathi kungaze kuthiwa mhlambe silinde ukuthi wena mbukele umfonele asingasho ukuthi awungamfoneli cha bafonela impela abantu futhi ube nayo indlela yokuphosa la ungaphosa khona but kuma Friends of Podcast senzela ukuthi ngaleso sikhathi umuntu akanenkinga ngaso sikwazi ukuthi mhlambe sizazi ukuthi sinemali ethile. Ama Friends of Podcast ke ilabo abazobe ingxenye yethu ukuthi inyanga nenyanga mhlambe baphosa lokho abakuphosayo nami ke ngabanye abakhona kuma Friends of Podcast kade ngabe ingxenye ama Friends of Podcast just ekubenge ngedwa ngaleso sikhathi so njengamanje masingaba abaningi ngenza umehluko omkhulu ekutheni sikwazi ukulekelela abantu bakithi. Namhlanje ke angihambi ngedwa ngihamba nodadewethu lapha eceleni kwami ozosichaza igama azisho ukuthi ubani usuka kuphi asichazele ukuthi kungani phakathi kwedadewethu asibingelela abantu emakhaya uphinde usichaze futhi ukuthi ubani. Sanibonani bantu emakhaya igama lami uNomathemba Radebe ngiphuma Orange Farm. Yes. Lakeside Extension 2. Yeah. Nomathemba Mabhungane right? Yebo. Istory sakho ngisiphakamele kakhulu because singezinye zezitori ezingajwayelekile kodwa futhi esikhona. And kuthatha isibindi necourage ngizophinda futhi ngisincome isinqumo sakho. Izathu sokuthi ngisincome it's because abantu abaningi abafuni ukuthi uma sebekhulile eyintweni ababefakwe kuzona bezingane mayisethu umuntu ayi ngoba kwenzeka so ngifuna nje ukuncoma kakhulu dadewethu ukuthi ekukhuleni kwakho wenze okuhlukile kakhulu okunokwenziwa abakuzalayo noma okuzalayo. Uzoxoxa udaba lapha ngokuboshwa kwababa wakho. Okay. Owaboshwa ngenxa zokuthi kuthiwa wadlwengula wena ebuncaneni bakho. Yebo. Silandiseke namhlanje. Okay, bengisasemncane sihlala la Lakeside. Sihlala nomama nobaba nomfana wakithi omncane. Yeah. So kwenza ke ubaba bekuwumuntu akhayo, ahamba abuye sometimes angabuyi. So umama waqala ukujola ngaphandle. Yeah. Makaqala ukujola ngaphandle bekashiya sodwa endlini. Ubaba ngekho. So kwayenza ukuthi ushiye sodwa kanti ubaba uzobuya ebusuku. Makabuya ubaba wasifica sedwa. Wasibuza ukuthi umama ukuphi, sathi asazi. Kwayenza-ke ukuthi kanti ubaba uzophuma ngaphandle afica umama nomuntu wakhe balwe lapho. Mabaqeda ukulwa ubaba abuyele endlini silale vele. Yeah. Kanti umama uhambile waye police station. Wafika police station wavulelwa icase. Wathi ubaba ungidlengulile. Ubaba vele amaphoyisa wafika,
mawafika amaphoyisa wasithola vele silele nobaba nomfana wakithi omncane. Mawafika bathi bazobopha ubaba ngoba ubaba ungidlengulile. And then it happens ukuthi ubaba athi kumaphoyisa ukuthi mubuzeni mina bengingekho ngimdlengulanga umntwana. And then bangibuze ngisho ngithi cha ubaba kangidlengulanga. Sihambe vele namaphoyisa siye e2 la Orange Farm. And then bangise ngale ngithatha ama test. Umama usale police station athathi akukhuluma statement sakhe. Mase sibuya ngibuya nomama kuphela. Babusela. Umama ekseni makangezisa uthi kimi amaphoyisa amabakubuza ukuthi ubaba kudlengula uthi ngikhale ngithi mama why athi usho ukuthi uma ungasho ngizokushaya or ngizokubulala. Hayi isikhathi sihambe vele umama sisuke lapha siyahamba sisuke la sihlala khona ku kababa sahamba sayohlala kagogo. Masifika kagogo sahlala ugogo bekangasekho vele ashonile. Sokusela umama kuphela. Sahlala kagogo umama lo angitshela ukuthi sesiyakhotha usho kanjalo usho ukuthi ubaba kudlengulile. Masifike ecourt safika mina bengisasemncane bengangeni ngasecourt. Benyangapha ngase ma social worker. Mangifike ema social worker ngibatshela ama social worker ukuthi ngivume nginyale. Ngigcine ngivumile vele baba waboshwa. Baba makaboshwa sisihlala la ka gogo umama sakahlala nalomuntu lo baba wamthola naye. Lapho kagogo umama kumuntu aloku angiabuse wagcina wangishaya isandla nenyawo ngaphuka. Kanti ngizobona umakhelwane ngiye esikolweni. Mangifika umakhelwane wangibuza ukuthi kwenzakaleni ngingakhulumi ecaleni ngihambe ngesikolweni. Mangibuya umakhelwane angibize futhi ngimtshele ukuthi umama ungishaye ngebe kangishaya ngestock somshanyelo angishaya ngento enyenenye. Hayi umakhelwane athi angayithathele ekhanda. Ngihlale ngiphole futhi umama kumuntu ongabuzayo futhi yafika la umama ukuthi angiphule futhi isandla nenyawo angishaya nala ekhanda nginento enjalo la ekhanda ngiphuma igazi. Umakhelwane angibona futhi ngiye esikolweni ekseni. Umakhelwane wathi hayi awuye esikolweni sofonela amaphoyisa. Umakhelwane afonela amaphoyisa vele amaphoyisa angazi. Amaphoyisa afike vele sokulate. And then kwaza neambulance yangithatha ngaya la eBar. Mangifike eBar umama bazange bamthola. Mina mangifike eBar bafika bangitreat. And then ngawuza umakhelwane angivakashele ukuthi umama bamtholile why bekafuna ukuzibulala ukuthi mina ngimbophisile. Wafika umama azange bambophe ngabona afika naye loyo bhuti lo othandana naye bafika wangibuza ukuthi ngizoyimela naye into le ngiyenzayo naye. Ngingakhulumi vele ngagcina ngihamba ngayohlala ema social working home eEnnerdale. Ngahlala khona I think from 2010 11 12 13 ngabuyela kumama futhi angazi kanjani. Umama bekangasahlali la kagogo sakathola indlu ngase eThepong. Masifika eThepong umama ngisitshela ukuthi umuntu sakachangile. Cha umama azange change. Yabo umama uyaloku uyangihlukumeza. Nini uyangicosha kwakhe ngagcina ngipregnant. And then ngaba nomntwana. Futhi the time ngiloku pregnant ngihlala naye bekaloku angishaya ngagcina ngicaphukele ezinyo leli nje usofaka isiliva. Leli ngiyalibona yes. So wagcina angishayile ngabaleka ekhaya ngaya ku cousin yami. Omunye ngafika ngamxoxela istory ngamtshela ukuthi nobaba ukuthi aboshwe. Ubaba azange andlengula asukela ayenzile lento le. Cousin nami ithi kimi manje ufuna ukuyenzani ngithi angazi ukuthi uyakhona kuye police station na uphinde ukhulume ukuthi kwenzakaleni. Vele sihambe cousin nami icala athi kimi hamba la bohlala khona
Yeah. uyobuza ukuthi akunamuntu oyaziyo ukuthi ubaba, bengayazi ukuthi ubaba usejele liphi, ukuthi ubaba wakho balokhu bayachumana nayo waphuma na. Ngihambe ngifike, mangifika vele ngithole umakhelwane. Mangifika kumakhelwane ngafika ngamtshela, ngambuza ukuthi baba ukhona. Wathi kimi ubaba wakho vele kudala kufuna. Ngizokupha amanamba wakhe. Ngaye vele ngikhulume nobaba. Mangikhuluma nobaba ngimtshela ukuthi baba sengibuyile. Ubaba wami wajabula wathi sobuyile mntanami, bengiyazi ukuthi ubozobuya ukhuluma iqiniso ngoba kudala ngizama ukwenza ama-appeal bangawa-approve. And then kwayenzakala ukuthi ngihambe nokhazini wami siye la eThula ubaba waboshwa khona. Masifika basitshela ukuthi bazathumela iphoyisa belibamba icase. Baba uMthweningi. Ngabuyela ekhaya, baba uMthweningi wafika maybe after iveki. Wafika kakhazini wathi kimi ucela ukungibona ungaphandle, ngaphuma vele. Mangiphumile wangibuza ukuthi ngishona ngento le ngishoyo ngikhulumayo, ngithi ngisho, athi mangikho sure phela ngizoboshwa. Ngithi hayi ngisho, ke kuyenzakala ukuthi ubaba uMthweningi athi angibuza ukuthi umama ukuphi. Ngithi umama ukwakhe. Athi okay uyayazi kwakhe. Ngithi athi asami, ngathi mina ngifuna ukuya lapho. Athi asami. Sahamba, ngathi ngicela ukuhamba nekhazini yami. Masifika safika lapho wafika wathukana umama, wathukana sangena emotweni wakhuluma nobaba uMthweningi sabuya. Mase sibuya futhi bamthwele nathi kimi uzathumele iCID elinye lizothatha istatement sami lesi ngisifuna ukusikhuluma. It was 2018. And then wayenzakala ukuthi bamthwele athatha I think 1 month or 2 months angabuyi. And then wabuya sakahamba nalelo phoyisa. Bafika bangithatha istatement wathi uzabuya. Ngabuyela kumngani wakababa ngaloba abahlala khona. Wathi umngani wakababa wathi uphoyisa lelo lithe sihambe siye court. Sifike sifune angisakhumbula uyithe ubani. Safika masifike ecourt bathi funeka kuze nathi nedocket lakudala nestatement esisha. Ubaba lo wase next door wambuza ukuthi baba uMthweningi why usiletha la uyazi ukuthi funeka kuze nathi la. And then bakhuluma lapho. Ubaba lo wase next door wathi kimi gibela futhi ngoba mina ngiyasamoya, gibela futhi uhambe uye Orange Farm police station. Ufike ufune i-station commander. Mangifika ngasithola vele ngamchazela istory sonke. I-station commander sathi kimi bona makuyi case masevuliwe ayisabambi yibo, ngihambe ngiye eVerneging. Mangifika eVerneging ngafika ngihamba nomunye cousin nami. Mangifika eVerneging ngifika ngiphethe lelo phepha le-DNA leli bengiliphethe. Mangifika lapho ngifike ngibabonisa amaphoyisa ba-check bathi akuna case evuliwe, azange yavula le case le. Ngabuza ukuthi kanjani ngoba iphoyisa leli belibamba icase lize lafika la lathi livulile icase futhi. Bathi if ukhonakala, if unemali or kunomuntu anemali zama i-lawyer. Ngabatshela ngathi anginamali, bengingasebenzi. Ngithi angisebenzi, anginamali. Bathi hamba uye legal aid. Ngifike legal aid, ngifike bangithatha istatement, bathi bazongifonela. Azange ngathola i-call. Ngihambile ngafuna usizo bhuti wami ngahamba. And then kunala ngihamba khona ngiya la kune radio ngafonela uKhwezi FM. Ukhozi mangifika mangifonela uKhozi ngakhuluma istory sami. Mangicela ukukhuluma istory sami bathi bazongisiza, bazothumelela i-lawyer. Ngempela bayithumelela i-lawyer yathi ngisenda ama-docket. Ngafuna ukuthi ngibuyele ngiye kubaba la boshwe khona. Mangifika ubaba bekasakacelile ukuthi bacela ukuthi bamenzele amakhophi ama-docket. Ngathatha ama-docket. Ubaba lo wase next door ngoba ukufaxa bekudura bengingasebenzi. Ubaba lo wase next door
wangifekisela wona. And then yaba kuthulekile azange abuyela kimi lawyer azange ayenza nix. So since ngiloku ngifunana nosizo ngatrya ukuposta ku TikTok but angitholi usizo. Ubaba wakho uboshwe ngomuphi unyaka? Ngiboshe 2007 i-1 zaka January 2007. Ngaphandle udokotela bawenza ama test? baba enza ama-text. Dokotela. I assume at that time uneminyaka emingaki? Bengina 7. Una 7. So there was any damage kuwe yatholakala? Kula ngakhumbuli khona. Ula ngakhumbuli khona. Is there anyone wakokunyukubeza ngokucansi? At the age of 7? Uyamazi? Yebo kumntana khabo boyfriend yaka mama. Awuphinde futhi ubani? Bekumntana ka boyfriend, mntana khabo boyfriend yaka mama. I-boyfriend kamama leyo mama agcina ehlala nayo. Umntwana wakubo walo boyfriend wenu wagrape. So uma wakho bekwazi lokho? Umama bekakwazi. Kusho ukuthi ubaba makangekho besiya lapho. Mama angishiye bahambe bona boyithiwa sisale naye lo mfana. Bengakanani lo mfana? Bekamdala nokwami. Bemdala. So ukugripa kwakhe lo mfana kube isikhathi esingakanani mhlambe mangase kuthi uxoxela umbukele ekhaya or inarrative because ngifuna ukuthi ngize ngifike kubaba wakho ukuthi kungani baba wakho azaboshwa. That's why ngibuza lo mbuzo because uma behambile baya kucheck odokotela bakufica ukuthi osesiyona intombi at the age of 7. That explains ukuthi who can rape you, ubani oselale nawe at the age of 7. Udokotela obvious uphumile nokuthi lengane le ukhona umuntu oyithintayo, right? So lo muntu oyithintayo kungawubani because naye ingane iyavuma ukuthi lo baba lo. So now asihlehleke manje uyoxoxa ukuthi how did you lost your virginity at the age of 7? Ubama besihamba nomama ashiya khabo, sometimes ashiya khabo boyfriend. And then umput loyo angrepa. Ngatshela umama qaleni umama ngezisa bona igazi. Umama ngamtshela ukuthi ubanda lokho angenza lento leyo. Umama athi nginamanga. Yaphinda kala futhi. I think yenzeke 3 times. That's why umama bekafuna ukwenza ubaba. Athi uyo ungirepile. So uma wakho molokhu umxoxela ukuthi umfana wakubo kwesoka lakho ulala nami. Uma wakho wasethatha lokho ukuthi akusebenzise ekutheni ubaba uzokusebenzisa kubaba wakho. So uma wakho uyovula icase because useyazi vele ukuthi wena uvele you going through rape. Okay. So uma udokotela bethatha behambe ochecker bafike batholani kwenzakalani ngokodokotela nawo sesikuyi case kababa wakho le sesifuna ukucheck ukuthi yini legcine yamenza ubaba wakho azwagcine waboshwa. Uma ukhumbula icase iproceeding yalo nokuhamba kwalo yini le eyagcina yobufakazi bokuthi ngempela ubaba wakho ukurapile? Ngafika lapho kubo doctor and then bangitest angazi ukuthi batholeni kimi and then basho ukuthi vele kunomuntu obusy ongirepayo. Wangalithola ithuba lokusho ukuthi ubani at that time because nawe usutshele ukuthi ivuma ukuthi ubaba wakho. Now uma wakho kuyona yonke lento le emakuqhubeka isikhathi wakwamconfronta ekukhuleni kwakho wakukhuluma naye lo daba wathi kuyisiphi izathu ukuthi enze kanje kubaba wakho? Akakhulumi ngoba into ayaziyo ukuthi ukusho bekayisho athi uye kuphela nepower yokuthi baba maphume ejele. Mina noma ngayaphi ngayenzani angeke ngize ngimkhiphe ubaba ejele. Uma wakho makuthiwa umchaza umuntu onjani before singene kwi case siqhubeka uchaza uma wakho umuntu onjani, umuntu ongamazi lo muntu sifazane sikhuluma ngaye hlobo lo muntu okuzalayo? Umama umuntu omunye
ngizosho ukuthi unenhliziyo embi. Yeah. Bekangangithandi mina vele. Ngoba noma bekahlela la sisihlala la eThepo mara change abafana asho sometimes amadoda akhe athi mina ngilala nabo. Kusho uma wakhe kulala namadoda akhe. Athi ulala namadoda ami wena. Ulala nawo. That's why mabamjikela athi that's why bani angijikela. Ulala nami angishayi ngimtshela ukuthi mina ngilali namadoda wakho mina. Kuze kufike kulesigaba sokuthi uyakuphula. Ukuphula ukushaya ngani? If you can explain i-abuse towards you. Bekangishaya ngesitoko somshanyelo. Angishaya ngensimbi, bekangishaya into engenenye nje. So nginenkinga yezandla yabona namanje zivuvukela. Yo. So uphuka izandla because uzama ukuvika ngazo mekushaya ngensimbi. Mala ekhanda makangishaya la ekhanda. Ekhanda la waze waba nengozi khona. Now ugciniwe nalomuntu okuma wakho. Ngithi ngesikhathi osahleli nalomuntu okuma wakho from 2007 kuze kufike isinqumo sokuthi ama social worker akuthatha because kwayena uyak-abuse. Mapha ama family members bapha bakubuka baba bapha bakubuka mama bathini lo muntu wesifazane ebusy enza lento akayenza enganeni. Abantu bakhabo mama bebangangithathela ekhanda. Uyi-cousin yami kuphela. Bengikhuluma naye. Ngimtshela uye bekangithathela ekhanda. Abantu bakhabo baba bona khona bengibayazi. Ekhanda udibana nabo manje basekhaya kubaba. Ngesikhathi ubaba ephansi phezulu ehlenyuka necase, who was on his side? Ubani ubelekelela ubaba wakho? Akunamuntu. So he was alone kuyona yonke lento. Umfweni lomncane ubemncane kunawe, right? Bekana 2. Bekana 2. Uzalo baba wakho naye. Unangaki njengamanje? Uzenza 21 December. Wenza 21 akanayo ubaba because of uma wakho. Wamxosha naye angena grade 11 2022. Yeah. Makamxosha aza la ngihlala khona kababa. Wafika bengingasebenzi. Athi umama uyam-abuse uyamshaya naye. Umshaya. Athi uyam-abuse sometimes uthi utshontsha imali yakhe. Uthi utshontsha ini. Wafika wahlala nami ngathi hlala sobona senza kanjani. Wahlala wangena matric grade 12 bengithengisa ngamenzela izinto ukuthi aqede isikole. Yeah. So kwayenzeka ukuthi umama sakanomntwana omunye naye wamxosha bekam-abuse nje the way abuse khona nini. Wamxosha last year. Eish. Umntana una 10. Hayi. Umfana. Umntana wabaleka like bekayazi la ngisebenza khona. Wafika wathi sisi nomathi umama uyangishaya. Uyangixosha nasendlini. Ngahlala naye ngamthatha. Bafika bobhuti bakhe bafika bazongilwisa bathi mina wangithatha umntwana. Ngiyabatshela ngithi unibuzile unitshelile ukuthi umenzani umntwana. Lo bhuti wakhe omunye wathukana ngabapha back umntwana. Wahamba nomntwana, I think it was last year October. Umntwana wabuya futhi wathi sisi noma Thembuluko uyayenza lento leyo. Nini bekangafuni ngiye esikoleni udabula incwadi zami. Umntwana ngamthatha. This year ngahamba ngayomkhipha la esikoleni lesibekangena naso. Kuso amfake kuso ngamfaka kusenye isikole. Lo ngihlala naye namanje. Namanje sahlala naye. If ungathiwa sibuyele emuva noMathemba ekuphileni kwakho noma wakho,
ebuncaneni bakho. Is there a point uma wakho akakakuthengisa khona noma sikhona nesikhathi osikhumbulayo ukuthi uma wakwangithatha wangithengisa kubantu besilisa ehambeni kwakhe noma abantu ade ba-invite endlini abanginyukubeza futhi ubaba? Akukaze kwenzeke. So the rape yagcina kulomfana wakubo kwesoka lakhe kwakuphela kwayo. Now ubuwazini la kuboshwe khona ubaba wakho from 2007 uyakhula uba na-8 uba na-9 uyakhula uba na-10 uba na-15 kunini la uqala khona ukusukela udaba kababa wakho usuthi now which age and la usuqala khona ukukhathazeka noma ungakayi kofuna usizo but where ikuphi la kwaqala khona ukuthi ukhathazeke ukuthi ubaba wamboshiwe uboshwele imali into akangayazi? Dala ngilokhu ngikhathazeka. Yeah. Makaqeda ukubosha but then bengisaba ukusho and bengingayazi ukuthi ngizocala kuphi. Yeah. Ngoba kunala social worker kuloko ngihlala khona ngingatshela lo mama lo wekhalati lo besihlala naye ukuthi wenzakala so and then lo mama wekhalati wafona i-social worker. I-social worker latshela umama ngathi mina nginamanga yikho le nto leyo. Benginencwadi encane bengihlezi ngibhala kuyo leyo ncwadi leyo. Mangibuyela umama makaseka ngithatha futhi ngibuyela ayithola ayidabula leyo ncwadi. Wow. Wangishaya. Leyo ncwadi ububhalani again? Bengibhala ukuthi ubaba azange angidlengule. Umuntu wangidlengula ubani. So do you think uma wakho was protecting lo mfana ukuba kwesoka lakhe of protect wafaka ubaba wakhe enkingeni? Ngicabanga ukuthi bekamprotect. Bengasafuni ubaba ngicabanga kanjalo. So bekuyindlela yokususa ubaba wakho on the picture ukuze ezokwazi ukuba ebe nalo muntu lo. So this guy was involved more back isoka lama wakho? Ngicabanga ukuthi he was involved naye. He was involved. Are they still together till today? No. Manguzwa mangisengizobuya ngapha kubaba ngawuzwa ukuthi wabulawa washona. Washona. Naye lo bawangidlengula washona babulala babhema inyawupe. Awuphinde babulawa? Inyawupe. Babhema inyawupe. So umyeni kama wakho nawe kwinyawupe? Naye lo wakrape wabulawa inyawupe. Okay. After uqeda ukuzama ukubhalela ukutshela ama-social worker uma wakhe edabula incwadi kwawukuphela kwendlela ke manje ukuthi ukhuluma iqiniso ukuthi baba wakho kwenzakalani? Ngasaba until ngibaleke ekhaya ngatshela ikhazini yami. Okay. 2018. So ubaleke ekhaya usuka kuma wakho ke manje. Ubalekiswa yini ekhaya? Bekaloku ngi-abuse angishaya sometimes angangiphakeli. So it happens waphuma wakhohlwa ukukhiya. Yeah. Mangakhohlwa ukukhiya lapho ngathatha umntwana wami ngapaka izinto kunomunye intombazane bokumkhanga wami ngathi ngicela ngibambise. Sahamba ngeenyawo sathola ilift saze safika kukhazini yami. Yeah. Ngam-explainela ikhazini yami ukuthi kwayenzakala so ngimbonisa futhi bengilimele. Wathi ngcono uhlale nami. Usuthe usulitholile ithuba lokuhlala nobaba wakho? Sengitholile. Uqale nixoxa naye 2018. 2018. Which means is it 10 years later? From 2007? Is it 10 years later? I think so. Futhi baba wakho ugwetshwe iminyaka emingaki kumuntu ongazi? This year I think kwenza 18 years or 19. Iminyaka abamgweba yona wayizwa? Yeah. Ngambuza uthe 25 years. 25 years. And kufanele ngabe sephumile. Uthi uvinjwe yini engaphumi? 25 years. Yes. Sehlale 18 years already. Ngazifundeni. From 2007 to 2018 mawuqala ukuxoxa naye or even namanje mawuxoxa naye yonke lento lemphethe kanjani? How's life ejele? Mawubona isimo sakhe sinjani? Ngaya kuye 2018. Yeah. Sahamba naye cousin yami. Masifika isimo sakhe besingekho right. Wakhala. Wathi ubonga ukuthi ngikhonile ukuza. And then ngiyayo makuba ma family visiting ngiyayo kuyombona. So the last time ngiye ngombona is this year nge1 ye birthday yakhe.
mangifika mangifika lapho wathi kimi ufuna ukuphuma soke isikhathi eside ngoba nomnikazi wejele ubancisha ukudla kasabapha ukudla njengasecaleni. Ngamtshela ukuthi ngiyazama athi asinathema uloku bafonela abantu ufuna usizo ngathi hayi ngizobafonela ngoba yena sekuwumuntu omdala semdala ngisathi sazobuza sekakhulile. Uboshwe neminyaka emingaka yena Angazi njengamanje neminyaka emingaka mawumbuka awuyazi iminyaka yakhe manje uyenza 60 uyenza 60 next year yeah. shuthi waboshwe na 38 somewhere there. Angazi mbukeli noma nginamanga le ama calculations wenza 60 wabo shuthi wena 48 is it 48 I don't know yeah I think he was 48 because it's 18 years mina nginezibalo mbukeli ngiyahluleka vele but I think wena 40 something umkhulu nje sekamdala. Right now ithemba lakhe likhulu kuyona yonke lento esikhuluma ngayo iliphi ufuna umbukeli alekelele kuphi uphinde futhi usiphe i-idea ukuthi kuzona zonke into ozihambile ufika wavimbeka kuphi so that we don't go and start the process osuyenzile yafika i-stumbling block. Asiqale kwi-stumbling block. Okusho ukuthi la bese ngithola usizo khona Yeah. bathi bamele i-appeal bamangatholi i-appeal leyo baba wayenza ku-high court so since istake lapho Kwi-appeal. ku-appeal angazi ukuthi baze bayithola or kwenzakaleni. Mawuzwa ubani umuntu onokulekelela kakhulu kulama cases anje ekungathiwa thina as a podcast or umbukele ekhaya kanolwazi ngalo ngaye singathi masingathiwa sifinyelela kusibani bani ngasisiza ubani umuntu okuzothiwa ama cases manje uba nosizo awazi. Okay, explain this iphepha lani lelo liphethe la ile DNA. So leli phepha le DNA kuthi angwazi kama terms amaphoyisa ukubhalwa ngAfrikaans. Oh it's long. Okay, the Station Commissioner Technical Service South African Police Service Private. Okay, yase funded by Park. This was on ngo 2008. Yes, uphume nge 2008 baba saka ngaphakathi. So there was supposed to be evidence yokuboshwa kababa wakho. So I assume ukuthi kuboshweni kwakhe engekho lento. Bengekho. Uyithola kanjani unifika kanjani ezandleni zakho? Ngithola kubaba. Epha ngaphakathi. Ngaphakathi ngithi baba yapha izinto zakho. After i-court. Okay, awuthula amaphepha why noma into eyodwa? Hayi into eyodwa. Ndiwana okay. Mbukele ekhaya ithinto attention to Inspector Motsoaneng umphathi wecala. Rape Orange Farm case 250-0108. The samples in the above mentioned case has been received by the laboratory. The result can be summarized as follows. Preliminary tests were negative for presumed semen. Consequently, no DNA comparison will be carried out, which means iyathathwa amalokuzana ama test aphuma athi negative, which means okwatholakala kuwe akuhlangani nokwatholakala kubaba wakho. Due to numerous factors that can lead to negative preliminary result, the possibility of penetration and or age location cannot be excluded. What in phinde futhi, due to numerous factors that can lead to negative preliminary result, the possibility of penetration and or age location cannot be excluded. Angisazi ke lesingisi. We understand the law line? I understand umbukeli nazo you understand. Kodwa ngibona la ukuthi the possibility of penetration understand due to numerous factors that can lead to negative izathu singaholela ekutheni ama result ebe negative I possibility ukuthi I penetration or ejaculation cannot be excluded ngilahleka lapho kodwa umbukeli umhlambo owazi lama terms uzo explain ngilahla lapho ukuthi makuthiwa ejaculation cannot be excluded. Okay,
The catch papers in head hair combing will be in safekeeping at the laboratory, and if the state prosecutor is of the opinion that identification for the purpose of individualization will have evidential value, the laboratory must be notified by later, 4 months before the court date. The catch papers in head hair combing ikamlelo ngazi ukuthi kwakukhona nekamla le involve. Please feel free to contact the Undesign if you have any question in this regard, but all in all yenziwa u-S Kruger, head of forensic science laboratory, ukuprove ukuthi baba wakho akukho kwatholakala kwakho kuye. So izathu ukuthi ngifunde lento it's because singenzela ukuthi umbukelo sekhaya mhlawumbe ongafisa ukuthatha icase noma lekelele azi ukuthi even nama test aphuma athi negative, izizathu ngendlela engibona ngakhona esenza ukuthi loba begcineze boshwa sabasodwa kuphela ukuthi umntwana at the age of 7 was already raped by omunye umuntu owayeyisihlobo nesoka likama wakhe. Uma wentombazane wayithandana nomunye umuntu, lo baba walengane wababamba ukuthi lo uyajola. So umama wenzani? Okay, kwaliwa. Umama wenzani? Wafuna ukulaya lo baba wengane, wahamba waye police station wavula icase ukuthi lengane iresho baba wayo. Ingane at the time na 7 years, it was 2007. So now izathu esikhulu sokuthi ubaba aboshwe, it's because odokotela abantu bayibheka ingane bayifica ukuthi ngampela ike yathindwa, even though ingathintwa ngalo baba. Uma ubenolwazi ukuthi ingane ibithintwa ubani, because ingane ibibuya izoreporta kuma usibanibani uyangirepa. So uma wasebenzisa leyo nto leyo as part yokuthi vele bazothi mabeyicheck ingane bayifica ukuthi ireshiwe, ukunokuthi asize ingane from the point yokuthi usibanibani njobe kurepa kumele aboshwe, kumele uthole usizo lokululwa ngengqondo, yonke le nto leyo wasebenzisa ukulinyazwa kwengane kwenye indawo ukuthi aframe ubaba wengane. Today ingane ekhule ngaphandle kababa bekuye nobhuti wakhe omncane abamenshiniwe, which is bazalo umama wethu bazalo baba wedwa. Namhlanje umfana una 21, wena age of 2 kubo eboshwe. Till today lo mfana akazakhule ngaphansi kwesandla sika baba wakhe, ingane akazikhule ngaphansi kwesandla sika baba wayo, and namhlanje bakhulile abana baba nobaba ukhulile usejele. Uma engisafisa ukukubuza ke ukuthi njengamanje ukuphi, uthini yena ngayo yonke lento, mayiluza udaba ukuthi uyaliqhubha, uthini ma wakho? Angazi ukuthi uze wawuzwa ngoba angikhulumi naye. So ubudlelwane bakho noma wakho baphela ngesikhathi ubaleka? Ngoba the time ngilokhu ngihlala naye ngazama nokusibulala. Okay. And then ngaya esibukeni ngabuya. Wathi kimi wayengazibulalanga, wayengafanga. And then ngabaleka kanjalo, mase ngibalekile yaba since angikhulumi naye. Uma ngambona ngichange direction. Asihle noma time isiphi izathu senza ukuthi uzibulale at that time hlala naye? Ngoba umama beka ngihlukumeza, kunala beka athi kimi ngilala nomunye ubhuti lo athandana. And then wangishaya ubhuti lo yahlezi kuphela, wangishaya ubusuku bonke. Eish. Makangishaya lapho mabaphuma ngasala ngithatha wona amapilisi wakhe lawa awaphuzayo. Ngifuna ukuzibulala ngawo. Una ngakho lo mama sikhuluma ngayo? Una 45. Na 45. 45, 46. Yes. Sinjani isimo sempilo yakho? Because I see kuningi that you went through and kuningi obhekene nakho. Sinjani isimo sempilo yakho? Enganeni yakho kwenzakalani? Are you able ukuthi ube umama alright? Wena uphila kanjani? Uphila kuphi? Uphila nobani? What's happening now ngempilo yakho? And do you need some sort of do you think uyayidinga counseling? Have you went through ama counseling? Because if ubushintsha amakhadi webekwenza ngakhona wazogcina waphelela kuma foster care yonke le nto leyo. So tell us now about you inside ngokwenzeka kuwe ngaphakathi even right now. Mina phakathi ngikho right. Ngwazamile ama counseling angibe right. Ngiyazama ukuba umama right, ngumama right,
anginalento le mangishaya umntwana ngifila ngathi ngiyam-abuse, angibashayi. Awubashayi. Angikho right nje. Ngihlezi ngicabanga, ngihlezi ngiphethe ikhanda. Ngikhalela ukuthi ngibe nomama nobaba. Umama o-right uzongithanda njengabanye abantwana. Ngiyafisa ukucoca ezinye izinto nomama anginamuntu ongicoca naye. Ngiyazivalela ngaphakathi. Yes. So right now, la uhlala khona uhlala nobani, if you're comfortable to share that? Ngihlala endlini yakababa, ngihlala nayo umntana ngithi, ngihlala ngasemuva. Okay. Ngihlala endlini nalo mcoshile. Ifamily kababa wakho uthi ayikho? Abekho. Nobaba umntana lo wamphika. Baba umntana muphi wakho? Wamphika. So anginomuntu engihlala naye. Umntana wakho lo omncane lo owabaleka naye kuma wakho? Wamphika ubaba. Akanababa? Wamphika ngalephi? Wathi umntana wakhe wathi masihamba umama wahamba wayobikisiswa ngihudula, makafika umfana athi akangazi. Yena ubaba wamngane. Umama wakhona wathi umntana makavelile simlethe, saya. Umama washo ukuthi umntana baba uyaphika. So umama ubaba again lo mntwana because ubaba umntwana akasihlanganisi. Ikuphi mhlawumbe ofisa ukuku-add esingakhulumanga ngakho obekubalekile ubufisa ukukhuluma singakafiki khona? Do you think part of you ukuthi ukhulume lento kababa wakho? Do you think mhlambe izoba nendlela ukususa umthwalo emahlombe? Is it something ofisa nje ukukhuluma ngayo ukuze nawe uzokwazi ukukhululeka uzixolele nawe uyaziblame wena ngayo yonke lento eyenzeka kubaba wakho? Yes, blame. So ukukhuluma kwakho lo daba ukukhulu kakhulu ukuthi ufisa ubaba wakho aphume ejele at the same time nawe ukwazi ukuzixolela. Ngoba ngiyakhuluma nabantu basho ukuthi ngixolele umama wakho. Angikhoni ukumxolela. Angikhoni ngoba kunala cousin nami abantu bakubo bakufonela bathi uyagula. Ngizwa ngayala. Bethu banogula uma wakho. Ngayala ngabatshela ukuthi ngikhona. Ufisa kwenzakala into phakathi kwakho noma wakho? Ufuna kungenzakala next. Angasethi uyashona namhlanje ngamngcwabeni? I feel like lo muntu osifazana wagogo wakuhlukumeza ngayo yonke indlela umuntu angacabanga ukuthi uhlukunyezwa ngakhona. Mbukele ekhaya.
Ngiphelelwa amandla ngalolu daba esilixoxa lapha. Ngiphelelwa amandla ngalolu daba esilixoxa lapha. Because baningi abafowethu abasemajele ababoshiwe. Beboshelwa amacala bangawazi. And kubuhlungu ukubona umuntu ephelelwa impilo. Kubuhlungu ukubona umuntu ephelelwa impilo ngento akangayenzanga. And lesimo lesi even nasemndenini wami sesikazi igaba eziningi noma ikhathe eziningi. Ubona umuntu wesifazane esukela umuntu wesilisa ngecala akangalenzanga. Worst part mawuzosebenzisa ingane. And today sineyingane ezinganabo obaba, sineyingane ezikhule ngaphandle kobaba, sineyingane ezikhule ngaphandle komzali because uma wa decide ukuthi asebenzise ingane ukulimaza ubaba. Mhlawumbe umuntu wakabhekana nalenkinga wakwazi ukuyinqoba, wakwazi ukuthi kwenziwa ama-appeal umuntu aphume ejele. Siyacela ubaba mdala una 18 years waboshwa 2007. Today it's 2026 usejele. Nangu ntombazana uphume lo bala wayena 7 years at that time. Uma wamqambisa amanga. Uma waqamba amanga wasebenzisa ingane. Iminyaka ihambile eminingi iminyaka. Even namanje kumele ngabe lo muntu usephumile ejele. By the look of things. Or ngendlela enginokuzwa ngenzwa bethi ukuthi umuntu kuba lubusuku nemini mayiboshiwe angazi noma iqiniso noma ingamanga leyo nto leyo. Kodwa ngeke ngizwe kanjalo. So ngokuchecka kumele ngabe uphelile u25 years kumele ngabe sephumile. So mbukelo wethu ekhaya siyacela ulekelele nangu dadewethu ukwenza ukuthi kuzolekeleleka ubaba wakhe. Bephinde futhi bebe ifamily bebe right. Ngasesayidini lami ngizocela sisi ukuthi ushiye inamba yakho so that whoever mhlawumbe ungathuza nosizo ufuna ukulekelela akwazi ukuthi ukuthola kuphi. Ungashiya ucingo lwakho dadewethu ungalibiza nje. Amanamba amathi 073 48 65 616. Ungaphinda futhi 073 48 65 616. Sorry. Ngiphatha kabi le ndaba la. Ngiphatha kabi ngempela. Kodwa ke sinethemba lokuthi uzosizakala usisi. Ngilokhu ngizama ukucabanga ukuthi kambe yipi indlela ezihlela engathi usizakala ngakhona. Akukho kufikayo njengamanje ekhanda, but at the same time njobe eseke washo ukuthi sewahambile ama counseling sekuzamile okuningi. Ingane ngempela ihlukumezekile kuningi even naka ngakuxoxanga that I feel like she went through because of uma wakhe, because of ungabi nayo baba, and they went through a lot with ubhuti wakhe omncane. So mbukeli siyacela nibe nendlela ungenelela uhlale Orange Farm. Nibe nobusuku obuhle. Bye bye.